Ngiyakutshela lona umzanyi umashonisa waseKasi Karalegina seliyi-descendant lengozi from esidudu.za new version kalaqhasha. Uphula kwasani anyone okolodayo uyadla. Ngiyakutshela umhlathi uhlephuka simahla. Hey bafethu, yelinyalo nguthatha hle bafethu. Kunzima ngani ma kulunyalo? Ya, linyalo bafethu. Izo. Ke mrambula yona hle bafethu. Ngeke re mtlolele jwalo tje bafethu. uSteve Ovu ubuyikoshaya itef. Ngiyakutshela umnikazi urelease Shepherd. uSteve Ovu alishiyaza yongena ejardini. Abanikazi beproducts bamlande khona. Lesi plasma ndoda. Seseyita le plasma ndoda, lesi plasma ndoda. Msakeza nibuye ngabo 8. Ndoda ungafuni size senze ngenye indlela ndoda. Ndoda Stibobo. Bula manje. Ndoda bula. Yazi ngenani. Ngenani. Ngoba sisabani ngenani. Ngizobona something. Siyabuya. Siyabuya. Hayi mina nguthe wanyela. Ungathaka tibili tse 5 man Mongkong man yo man. Ngoba mina bangishanga spear for interest rates in randa. Oh nina ke ningcono ke mina lo muntu lonkuki distance 40 miles bafethu 40 miles. Nadla. Hey muthiyari mlato bani. Khuluma mama umcolo wami ubuhlungu lo muntu lo wasemlandweni lapha ekhonjini la. Lato lo ngathi banganyela muthiyari. Ngiyakutshela zifika kanje kudala bazidetector. Okay bafethu lalela ke one makabheki lapha omunye angene la ifune esibini. Mina ngizombheka ngale muva mhlawumbe usadlula. Ya uthisile muntu uthisile. Uthi uzenza uClevo balekele emva kwendlu. Wazithele phezulu kwakhe.